Ngifisa ukuthi isithandwa sami la sikhona sazi ukuthi ngasithanda. Ngicela la khona azi ukuthi le nto angidlise yona kimi isasebenza. Amajita nawo ahlulekile sathi athi ayikhipha. Kuhluleke nama-ex sethi afuna ukubuya baby. Kuhluleke nalabo ebekade bengafuni ukunginikeza ithuba sebethi manje banawo ama-chance ukuthi banganginikeza ithuba sebe-free. Yazi baby sokubuya nalaba bethi hhayi angiyona i-type yabo. Yazi baby sokufuna ukubuya ngisho nalaba bethi angiyilutho mina. Angeke baze bajoyine umuntu ofana nami. Ngize ngiyibuze ukuthi ngempela ngempela le nsipho ngigeza ngayo usho ukuthi ngempela ngempela iyingozi ngayo ndlela leyo. Baby sekubuye nalabo ukuthi mangaba mhlambe ngidlula eduze kwabo bathole behleka. Angize ngithi mhlambe inkinga ikumina. Sekubuye nalabo bathi bebethi ngiyahlanya. Sengikhulunyiswe naye labo ebekade angesilutho mina. Kuyangimangaza indlela ofice ngayo empilweni yami once ushintsha. Sengiswele amagama engakukhombisa ngayo indlela engizizwa ngayo ngawe. Yebo, ngikhuluma ngawe.